Sanibonani balandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo udla ngamandla. Ngizothanda ukuthi namhlanje sibheke iphupho lokuphupha uhlaselwa izilwane noma hlampe inyoka, inja, inkomo. Sibheke ukuthi lokho kungabe kusho ukuthini. Singabheka nje ukuphupha uhlaselwa iy'lwane, singasho ukuthi inja, inyoka, ingwe, izincazelo ezinzima ngoba zivame ukuveza hlampe izitha noma izilingo noma izivivinyo ezinkulu ezizayo empilweni yakho. Kuke-ke ukuphupha uhlaselwa izilwane kube nemibala esho into ethile. Yize noma sike sibheke-ke konke namhlanje ukuthi hlampe okumnyama sazi ukuthi umbala omnyama into engekho yinhle. Hlampe mekumhlophe kujwayele ukuba izinto ey'khanyayo okuyinhlanhla. Hlampe meku-brown mekunjani, cha angeke sizibheke kanjalo namhlanje. Kodwa nje hlampe kukhona imibala engizoyiveza. Singasho ukuthi ukuhlaselwa izinja nje kusho abantu abangathembekile abaseduze kwakho noma abakude nawe. Nje nokuba izitha ey'seduze kakhulu kwakho. Abantu abangathembekile-ke kungaba khona abantu abangathembekile abangazokuthatha izinto zakho bayoy'tshela izitha zakho. Hlampe ngoba omunye umuntu angatshela ukuthi hhayi umuntu ongathembekile usayisitha. Kuyenzeka ukuthi kube khona umuntu ongathembekile wena ongamazi eyisitha sakho ongamxoxela izinto. Lowo muntu akathembekile usethatha iy'ndaba zakho otshela izitha zakho ethi hhayi bona imbona naye kuyambhedela njengoba nicabanga. Lowo muntu akathembekile ngoba ukwazi ukukhuluma nezitha zakho. Sesingabheka nje ukuthi ukuphupha inja ibovu njengoba bengingachaza. Lokho kungasho ukuthi kunesibango okusona. Kungaba-ke isibango-ke hlampe sezothando noma isibango hlampe sendawo. Kodwa ngingaqinisekisa ukuthi kujwayelekile ukuba isibango sekwezothando. Hlampe kunomuntu okubangisayo wena kuphathina wakho kodwa wena ungazi. Singabheka ukuthi uma uhlaselwe inyoka wona kungabe kusho ukuthini-ke. Noma ukuhlaselwa inyoka singasho ukuthi nje izitha ezifihlakele noma amandla obumnyama. Nakhona singabheka ukuthi-ke ukuhlaselwa inyoka enjani ngoba inyoka eluhlaza nenyoka emhlophe singasho ukuthi inyoka emhlophe yezinto ey'khanyayo, inyoka eluhlaza eyedlozi. Kodwa uma uhlaselwa inyoka emnyama akukho right lokhu. Kungasho-ke amandla obumnyama noma izitha ey'fihlakele noma abantu abasondelene nawe obathembayo kanti akubona ofanele ubathembe. Singabheka-ke ukuthi-ke uma uhlaselwa ibhubesi-ke. Ibhubesi isilwane esisabekayo-ke. Wonke umuntu angasefuna ibhubesi. Ngicabanga ukuthi angabaleka akekho ongama singahluleka sizamile. Singabheka ukuthi ukuhlaselwa ibhubesi singakusho abantu abanamandla noma ngathini? Singasho ukuthi abantu abanamandla. Singasho ukuthi hlampe kungasho nokuthi kunempi enkulu ezayo noma unezitha ezinamandla ngaphezu kwamandla. Unezitha ezinamandla ngaphezu kwamandla akho obhekene nazo. Kodwa-ke leyo mpi leyo kungafanele uyilwe-ke ukuthi uyilwe ukwazi ukuyinqoba uyiqede. Kodwa kushuthi kungaba kuyisibonakaliso nje sabantu abadala ezizama ukukuvezela ukuthi ubhekene nempi enkulu. Ngingasho ukuthi impi enkulu noma impi enamandla. Hlampe abantu abadala ngabe isixoxo sokuthi bakuxwayisa ngoba babona ukuthi eyi bo yazi le mpi le uyithatha kancane kanti kuyimpi enkulu. Hlampe uthi hhayi khululeka nje, hhayi ngoNkulunkulu hhayi bo kuyosinda ngeke bangenzeli lutho. Kube ukukhathazeka kwamadlozi akini azama ukukukhombisa ukuthi hhayi bo le mpi inkulu ungayithathi kancane. Isukumele inake. Ngingakubeka kanjalo nje. Singabheka ukuphupha uhlaselwa-ke inkomo. Inkomo-ke ekujahayo kusho isibango noma isitha esikhulu. Kungasho-ke nengcindezi enkulu hlampe-ke onayo noma izitha ezinamandla ngoba siyaba nathi ney'ngcindezi-ke. Uma uhlaselwa ingwe noma ingonyama kusho isitha esinamandla noma izimo ezinzima esidinga isibindi.
ukuthi uqine, ube namandla okwazi ukumelana naleyo nto. Ukwazi nje ukuy'qinisa noma kungathiwa uyabuka ukuthi hhayi lokhu kuyangihlula, kodwa kumele ume uqine-ke. Ukuphupha ukuhlaselwa iy'lwane kahle kahle kusuke umbulelwe ekutheni unezitha ngabe ozaziyo noma ongazazi. Uma-ke kuyizilwane ezibovu njengenkomo nenja, kusho ukukhombisa ukuthi usembangweni kwezothando. Ngingasho nje ngithi usuke unomnakwenu ongamaziyo kodwa shuthi ogadlayo. Kuba indlela wena hlampe oboniswa ngayo ukuthi akwazi ukuthi ngane ngimele izinja ey'bovu. Kuyisibango-ke lokho esikhulu okungamele ukuthi usukumele ukwazi ukuy'lwela-ke ngaso-ke. Mhlampe sigadla ngomuthi, wena into ongakwazi ukuthi ungalokhu uphindisela wenzeni. Kungamele ukuthi lapho uvele uzitholele isiwasho sakho sokugeza igazi, nokuthi uthandeke ebantwini. Uthole leso siwasho ugqume ngaso, uphalaze noma ugqume ngaso. Uthi uma ugeza futhi uthathe isiwasho sakho, hlampe ungathatha isipuni ufake emanzini akho ugeze ngaso. Uma hlampe usuya emsebenzini awusakwazi ukugquma noma ntoni phela akugqunywa naso njalo, uyagquma uchithe lapha ugeze amanzi aklini. Uma usugeza futhi uphinde uyifakele i-half teaspoon lakho ugeze ube right, ngoba umuthi hawu ungaphela imali. Uyajikijela kungcono usone isiwasho nje sokuthi uvele wena uzihlanze igazi lakho nje, uy'geze wena ukuze ube clean. Noma kungathiwa ufakani ngeke isebenze kuwena ngoba vele izofike ikhathaze isiwasho. Umuntu osebenzisa isiwasho kutshela ukuthi umuthi ungamsebenzeli nhlobo. Yikona hlezi ngikhuthaza ukuthi isiwasho nje uma uwumuntu wesifazane noma umuntu wesilisa, uma usamusha noma uma ubona nje ukuthi hayi nangazuthi abantu abakuthandi, ngikukhuthaza ukuthi ijwayeze nje ukugeza ngesiwasho. Noma kungathiwa awusagqumanga ngaso, faka emanzini akho ugeze ngaso. Uma ubona ukuthi kanjani uthatha nelo ubuy'gqumele kusona. Uyakwazi futhi ukukhuluma esiwashweni-ke, hlampe ucela umsebenzi, wenzeni. Lokhu osuke ukufisa ukuthi kwenzeka namadlozi akho akhanyisela, kuyakwazi ukwenzeka. Ngiyabonga ukuthi silalele sizifike lana. uNkulunkulu anibusise, aniphe konke enikufisayo.